Right, siyabingelela, siyathokoza. It's another day, it's another communication platform lapho kudluliswa khona imiyalezo kubantwana bomoya, esikakhulukazi abastrugglishayo ngenxa yokunga-understand-i ngesimo sabo somoya kanye nezimo ezenzeka kubona emhlabeni. Konke kunembangela. Where there is cause, there will be effect. Where there is effect, there is a cause. Uku-understand-a kukodwa kuyaletha i-clarity kumuntu onomoya. Sikhuluma indaba yokubopha ibhande, lokho abakubiza ngokuthi fasting. Iyini i-fasting? Ingani i-fasting? Yenziwelani i-fasting? Yenziwa kanjani i-fasting? Uhlobo lwe-fasting noma izinhlobo ngokuyisifiso zokumanifesta noma zokuyisifiso zokudonsa into oyifunayo. Umhlaba ohleli ukukhuluma, the universe is always talking. Kokuthi thina suke singazi ukuthi sikuthini. Ingakho mangabe singabokhulekela into zasemhlabeni, kepha besibokhulekela ukuhlakanipha. Uyabona, kuloyo ohleli ekhulekela ukuhlakanipha usuke evale wonke amasayidi okuphila, ngoba ukuhlakanipha ikona ukwenza ukuthi uqaphele imikhuba yasemhlabeni. Ngokuqaphela imikhuba uyaye umile ukuhlakanipha. Ukuhlakanipha kuyakwenza ukuthi ukwazi ukuphila. I-fasting noma ukubopha ibhande eyokuhlambulula umzimba. Singabantu abadla izinto, singabantu abadla ukudla okunezinto ezithile eziwuphazamisayo umoya. Kunomprofethi thizeni ey'ncwadini zakudala okwathi kufika amakhosi ezomthatha njengomprofethi okhethiweyo. Wahlaliswa iy'nsuku eziningana bembekele amanzi nesinkwa. Ngobani na? Kwakumele ukuthi umzimba wakho uhlambuluke ngoba ayikwazi ukudonsa kahle lento yamoya, nokuthi ngeke bakwazi noma ngeke bakwazi ukumfundisa kungene kuhlale noma zihlale iy'mfundiso kusanale mimoya yama-toxins emzimbeni wakhe. Ukubopha ibhande kwenye indlela yenhlambuluko, kodwa inhlambuluko yomoya. Kukhona inhlambuluko yomzimba, kunenhlambuluko yemimoya emibi, kunenhlambuluko yamakhubala, kunenhlambuluko yezinto ey'ningi. Ukubopha ibhande, inhlambuluko yomzimba kuhlangene nomoya, ngoba konke kuxhumene. Ngeke ukwazi ukukuhlukanisa ngoba akukho okunga-survive-a uma okunye kungekho, okanye akukho okungasebenza kahle uma okunye kungekho. Konke kuxhumene, it is binded, body, spirit and the soul. Ukubopha ibhande, fasting, ilapho khona uzibophezele ekuqaleni indlela yalento oyifisayo empilweni yakho. Kunento oyifisayo noma kunezinto ozifisayo, kepha izinto esizifisayo umuntu wakamoya fanele azazi ukuthi ziyasetshenzelwa. Ungasebenzisa imithi, usebenzise iziwasho, kodwa kungenzeki lutho. Ngobani na?
kunalento le ongayenzile okuwubopha ibhande. Ukubopha ibhande kubaluleke kakhulu, isikakhulukazi kulabo abaney'thunywa, kubaluleke kakhulu. Angiku-emphasize lokho. I-fasting kumuntu onesithunywa ibalulekile. Right-ke, njengoba sesazi ukuthi i-fasting ilapho khona uzibophezela, usacrifice ngomzimba wakho nangengqondo yakho ukuthi uzokwazi ukuba discipline enough ukuthi ubekezele indlala ukuze ukwazi ukugeza umoya nomzimba nengqondo, ukuthi into oyikhulekele noma indlela osuyiqalile yento oyifunayo noma izinto oy'funayo uzimisele ukuthi uzithole, nokuthi uzimisele ukuthi uzisebenzele ukuze uzithole. Ungadlala abantu bakutshele ukuthi into uma uyifaka emqondweni yakho uzoyithola, akunjalo. Konke kuyasetshenzelwa futhi konke kunama-levels akhona. Kune-fasting lana ye-manifestation, i-fasting yokudonsa izinto ozifisayo. Ake ngenze i-example. Ake sithi mhlawumbe umuntu mhlambe onamathenda. Umuntu onamathenda mhlawumbe futhi awuyena umuntu-ke wemimoya, umuntu nje onormali. Usubabonile mhlambe abantu besintu bakunikeza izinto. Mhlawumbe wayalezwa ukuthi hamba uyobulala iy'lwane ey'thile ekhaya emsamu, ushise impepho bese uyacela kwabadala. Eyokuqala leyo. That is the spirit side of manifestation. Bese usuka lapho uthole ukuthi sekufanele-ke manje wenze the other side of manifestation ngendlela yokuhlambuluka. Okuwukuthi-ke sekumele ubophe ibhande. Ukubopha ibhande-ke lapho uzibophezela khona ukuthi ngalezinsuku ngosuku elithize, ake sithi mhlawumbe kusukela ngeSonto, Sunday, kuze kuyoshaya u-Wednesday, angizukudla kusukela ekuseni kuze kuyoba mhlambe u-1. Wena osetha ama-goals akho, wena ozaziyo izinto ukuthi ungakhona ukuzenza kanjani. Ama-goals noma iy'fiso ziphinde zibhalwe phansi. Uyathatha ipeni nephepha ubhale, i-manifestation iyabhalwa phansi. Abelungu bakubiza ngama-affirmations. Ubhale ukuthi kusukela ngomhla kabani kuya kumhla kabani ngizobopha ibhande kusuka ngesikhathi esiwukuthi siya esikhathini esiwukuthi. Kuleli bhande lami ngizozibophezela ukuthi angizukudla, kepha ngizozinikela emthandazweni waloko engikufisayo. Lapho umoya ube usukunikeza ama-signs athile. Isikhathi esiningi ama-signs uwabona ngokuqondana kwey'khathi, o-11:11, o-12:12, o-3:3:3, o-4:4:4 and etc. Lapho isiko sikhuluma-ke i-universe noma umhlaba ukuthi cha, sikuzwile futhi isicelo sakho samukelekile, kulungile, ibambe kanjalo, ngoba i-universe nsuku zonke ihleli ikhuluma, kepha sisuke singazi ukuthi ithini. Isike sikhuluma-ke lapho-ke i-universe ukuthi sikuzwile. Ebese-ke umuntu
wamoya akagade umuntu onemimoya ukuthi ukudla okufaka emzimbeni, esikakhulukazi laba bezithunywa, gada inyama. Isilwane esibulewe sibulawe sithukile. Lokho kuthuka kuyahlala kwi-DNA yaleyo nyama oyoyithenga, uyifraye uyidle. Angiphathi-ke izilwane ezinemlenze emine, four-legged animals, ngoba zona zivamise ukuthi i-DNA yazo ithanda ukuthi xaxa ngoba zinesisindo esikhulu. Ikona-ke kwezinye iy'khathi uthola ukuthi kunabantu abanemimoya abangayidli inyama yenkomo, abangayidli inyama yegusha, mhlawumbe abazidlela inyama yenkukhu. Nayo inkukhu inayo leyo DNA yokuthuka, ngoba phela akekho ongeke aze athuke ebone ukuthi uyafa kwasilwane siyathuka. Manje leyo trauma ibe isiyogaxela kweyakho i-DNA. Ilapho khona-ke thina abantu basemhlabeni bese siba abantu abanonya towards abanye abantu, ingoba sibuswa imimoya yesilwane. We carry the DNA of animals, and so the animal spirit in us takes over. Kube ngazuthi ikwasathunzi lento lena elibi. The animal spirit takes over us because we consume those animals, kanti zifa nje zisuke zithukile. Umuntu onesithunywa akagade inyama ebovu. Umuntu onesithunywa akagade inyama enamafutha. Umuntu onesithunywa akagade into ayidlayo, ngoba uma uzimisele ngokuxhumana nemimoya nokuthi ungacindezeleki, uhleliwe nophuma phezulu, uzokusebenzela lokho, and kunama-levels ahlukene okuziphatha nangendlela yokuzikhomitha kule nto yamoya, ngoba le nto yamoya ithi ikukhulisa kepha ibe ikushaya iphindelela, ngoba usenza izinto ezizodwa ekufune ngabe awusazenzi. Ebese lo moya oyi-higher self wakho uyagqilazeka ngoba ukulindile ukuthi udlule kule level ungene kwesinye isigaba. Ilapho-ke khona manjena-ke izinto zasemhlabeni sezingasahlangani ngendlela efanele, noma zihlangana zihleli zihamba nemvula yamabhadi, noma nemvula yama-setbacks, noma nemvula ye-unhappiness. Umntwana kamoya, ukubopha ibhande kuyinto ebalulekile. Ukubopha ibhande kuyavusa amaphupho okuyiwona, hhayi amaphupho enyongo, ophuphe izinto obona kahle ukuthi noma ngabe uyaqala uthi ufuna ukuchazelwa ngaleli phupho uzovele uhlekwe, ngoba impica abadala loyiphuphile. Umuntu ofastayo aphinde agade ukudla akudlayo, loyo muntu loyo izinto zakhe azisebenzisayo, kungabe imithi, kungabe amakhambi, kungabe iziwasho, ziba namandla adlulele. Umuntu obophe ibhande ogada ukudla akudlayo, uma efika ezindaweni ezinjengamanzi, solwandle, sezintabeni, eyokhuleka, ufike lowo muntu afike abambe amandla akhona, athi mangabe ehla imimoya emnyama iqhele engazuthi ichokhwe ngugesi. Ngaleyo ndlela uhamba nokukhanya okungathinteki. Sikhuluma indaba yokubopha ibhande
ebalulekile isikakhulukazi kubantwana bezithunywa. Ukubopha ibhande kunezigaba zakhona. Ukubopha ibhande akusiko kokuthi ufuna izinto zasemhlabeni kuphela. Uyalibopha ibhande uma ufuna ukuxhumana nomoya ngendlela efanele ukuthi umoya ukugayide, ngoba wena awazi ukuthi uthatheni uhlanganise nani. Manje uyakudinga ukweluswa. Sikhuluma indaba yokubopha ibhande, fasting. Ijwayele lento, zingapheli izinyanga ungayenzi lento yenze ize ingene ekhanda ihlale ukuthi impilo yakho lena. Ukungadli noma yini nokufasta kuyakwenza ukuthi ungabi ne-depression noma no-anxiety noma no-overthinking, ucabanga kuze kweqe. Ukubopha ibhande kukodwa kuyakwenza ukuthi izigaba eziyisikhombisa ezemzimbeni kusukela ekhanda kuye ezansi ezixhumana nesimo sendalo yonke ezeholi sihleli sikhanya, ukusho ukuthi wena akubi khona la ushoda khona ngokufasta nje kukodwa. Ukufasta kuyakwenza ukuthi kuvuleke iminyango yemfundiso noma yezimfundiso ozidingayo, okuyothi mhla kushaya isikhathi uzidlulise kubantwana basemhlabeni abayobe bekulandela ngemuva. I-wisdom ayiyi ngokuthi wazi kangakanani. I-wisdom iya ngokuthi okwaziyo usukuzame kangakanani kwakusebenzela. Siyabonga. Kulabo abafuna ukuhlola kunomnikelo osukhiphayo ongango-R253. WhatsApp ikhona inamba kwibhayo. Kulabo abadinga ukunikela noma abathanda ukunikela, kulabo bakhona abaye bacela ukunikela, khona futhi kwibhayo ukuthi kwenziwa kanjani. Kulabo abaneziphiwo isikakhulukazi zesithunywa abafuna ukusizwa lapha nalaphayana, bangangixhuma futhi nakhona ukhona umnikelo wakhona. Cha, asimbi eqolo ngoba lento lena akuyona yokugwilika, kepha into yokuletha ukukhanya njengoba nami ngisekukhanyeni, kepha futhi ngithi ngumfundisi ngibe umfundi. 061 925 4942. Siyabonga.